kancane ukuthi emlandweni nesifundezweni likaNkuluNkulu amakhosi kwaIsrayeli ebegcotshwa abaprofeti bakaNkuluNkulu. Haleluya. Uma sifundezweni likaNkuluNkulu, especially mufunda incwadi kaLuka, uLuka uvele ethi mekhuluma ngoJesu athi inkosi. Amen. Mufunda nje uLuka lafuna ukuphawula khona ethi uJesu bese ethi yena inkosi. Amen. Uma kuJesu eyinkosi, akuveli uJesu egcotshwa njengenkosi. Futhi akaveli ogcoba uJesu ewuprofetikazi okufuneka agcoba uJesu. Futhi akaveli engohamba noJesu njalo. Kodwa uNkulunkulu emqhuba ngomoya oyingcwele ukuze kugcwaliseke ukuthi uJesu uyinkosi, kuvela owesifazane egcoba uJesu. Amen. Abafundi bakhe bathi uJesu uyinkosi, kodwa megcotshwa baphikisana nokugcotshwa kwakhe. Bahamba kanjani noJesu bemelana nokugcotshwa kwakhe? Ngoba izolo kufundiwe bathi kuyamoshwa megcotshwa inkosi yakhe. Ngakhulu umuntu ongayazi ekholweni. Ungenzi njani? Angithi bona babethu inkosi. Megcotshwa banqabelana pho. Nawathi bakho umuntu abangayazi. uJesu wagcotshwa uJesu. Ngoba ngisho isihloko sithi ukugcotshwa kaJesu. Muya ku-Old Testament kuthiwa ukugcotshwa kabani? kaDavid. Ukugcotshwa kabani? kaSawuli. Amen. uJesu nje uvele egcotshwa owesifazane. Amen. Uyabona besifazane mebekhona bethi gcobho bebuye bephuma ekholweni abakakazi ukukholwa kwabo. uJesu ezofika kwazi uMaria ngwesifazane ukuthi uJesu sezozala uMesiya. Kukhuluma ingelosi kuye. Amen. Uma uMaria ekholwe kwazi lokho, uJesu nje bambona uMaria ade yagcwala indaba ukuthi uthwele ini? Indodana yomuntu. Amen. Ngamanye amazwi engekho uMaria asazi uJesu ezofika lapha. Uma uJesu esekhona kwafuna kugcwaliseke ukuthi uyinkosi, abhabhadiswe, agcotshwe njani? Owesifazane. Bonke abesifazane ababona uJesu ukuthi uyinkosi, abafundi babengaboni ukuthi kufanele kwenziwe lokho. Egcotshwa babengaboni. Owesifazane ebona amandla kuJesu efuna ukumthintuza lapha babengaboni ngoba wathi noma esethuba nomthintileyo bathi ngoba isicuku singaka Nkosi ongabonakala kanjani. Owesifazane wayena lento yokuthi ikhona lento engizoyithola uma ngibamba ini? Umphetho wakhe. Amen. Vele babengaboni ukuthi uyagula nokuthi kufuneka asinde nokuthi amandla kuphi behleli nonamandla babengawaboni. Kwabona ongahlali noJesu. Angithi bona babehamba noJesu ubusuku nemini, kodwa anakho uJesu abakuboni. Kubona abaqhelile kuJesu ukuthi uJesu unamandla. Baphikisa nabasondela bezofuna amandla, bahleli nonamandla bawaboni. Ungahlali la ungaboni kunani la. Ngeke sisuke le kwaNongoma size la kuthi abalabe lofu kuze enkonzweni. Phambene leyo nto. Siyakhokha thina, abakhokhi bona. Abezi ababoni. Abafundi bakaJesu baphikisa ukugcotshwa kaJesu bekushiya izona. Bathi kuyamoshwa ngabe kuphiwa abapofu. Kumoshwa kugcotshwa inkosi. Amen. Ade nje la emahlabathini shona inkosi waphinda ngeke. Thiwa inkomo into awungayazi. Nokwakuthiwa wazi inxeba okushuthi wahlaba kwazi wababhlungu isihlakala. Kubugingqigingqi. Kwafuneka uthi umphathi wapha kuyamoshwa. How much more inkosi yamakhosi? Phela lapha aphinda ngene nami nganje plus thiwa kwangasazi abamakhelwane basebekhathele ukudla inyama. Uyezwani? Sebekhathele ukudla. Ibafike nje ukuthi uhlaba uJesu nje ngodlela lamafutha mechithwa lonke bathi kuyamoshwa. Abahamba naye bathi inkosi baphika ukugcotshwa kwakhe. Hamba nenkosi abothi hamba nenkosi. Ombude nenkosi uyabona inkosi lohamba nayo.
Abazalwane angasuka abantu bezosiphuca usindiso athi sithi sitshele usindiso yethu. Phela uJudas bamphuca last minute wahlubuka sangeniselelisa. Amen. Uzubona iselelesi safike sashaya itarget ngqo. Sathi nje uzube nami embusweni wakho. Sizwe ukuthi uJesu sikhuluma ngombuso. Uyezwa? Wathi uJesu same time. Suka manje. Nginjani? Nawe. Safa. uJudas uyoyikhupha. Thina mesifunda abafundi bakaJesu basebabala oAndrea, oPetro, oSimoni, uJudas owamkhaphelana. Ufunda kanjani? Umfundi onjani? Naba abantu bebona izinto zethu sikuzo thina singayiboni sikuzibhela bese ongale lapha nje ubheke bahleli nengcebo ababoni. Akuvulwa amehlo kamoya bazalwane. Akuvulwe ini bangcwele. Ngoba mesibuka ngenyama ngeke sihambe vele kuphi evangelini. Haleluya. Ngizocela siuphinde ku verse 3. Verse 3 ngeSwati. Maria wathatha emakha labedula kakhulu etiwe ngenati abengaba nesisindo semagremu langema 340 wagcobisa tinyawo taJesu wabuye watesula ngetindwele takhe liphunga lelimnanzi lalamakha lathaphuka nayo yonke lendlu. Amen. Ngizocela sifunde verse 4. Kepha uJuda Iskariyothe omunye wabafundi bakhe obeze kumkhaphela wathi, yini ukuba lamafutha angathengiswa ngawodaneriyo abangamakhulu amathathu kwaphiwa abampofu na. Verse 6. Verse 6. Washo lokho kungengokuba ekhathalele abampofu kepha ngokuba eyisela ephethe isikhwama eba okufakwa kuso. Yabona? Lithi izwi hlolani moya. Yabona uJudas ufuna ukuhlola umoya omphethe nakuwo ngoba kushoya akusikho lokho akushoya. Okwakuyinhloso ukuthi kubo labo danariyo bese khwabanisa. Kodwa mekukhuluma kuzwakala kukuhle. Amen. Ake ngishare nje bazalwane. Ngiyacela izinto zakho muyikholwe ezimo spiritual ungayishare nabanye abazalwane. Amen. Until uzubona umuntu enibona ngokufana inkosini naye. Then wakushare lokho umufisa ukukushare. Because abanye uma ungathi uyashare bazokudicilela phansi. Uyabona nje wesifazane ezothinta uJesu. Vele uJesu uyeza ukuthi khona okholwa ngalendlela engifuna ngayo. Futhi wayeseyakuthola ukukholwa. Wayesephulukisa enkingeni yakhe. Abafundi abanawo vele lowo moya. So yingakho noma uJesu ebuza baze bakhulume noJesu sinoma sikanjani bethi Nkosi singazi kanjani kuphithize la kunje. Uyabona? uJesu aqhubeka ethi cha manini ukhona. Ngamanye amazwi ngifuna ngisho ukumbona. Amen. Kodwa uJesu akusho ukuthi ukukholwa kwakho kunjani? Wasindiswa ukukholwa abazalwane. Uma ke sizila size ngokukholwa. Asizile enkonzweni ngamanye ama-agenda. Angiphindi. Yabo nje wasihlangene la ku-good noma kuyinkonzo ephasini asizile la ngenye agenda. Ngaphandle kwani kokukholwa. Uyabona nje muze ngenye agenda. Siyabonga ukuthi usiphelekeze egcwalithidwa kaNkulunkulu. Amen. Vele besidinga ukuthi uzocula kanye nathi ugide kanye nathi. Futhi bengeke bemnandi ukugida ungekho. Amen. Phela noJesu amxosha uJudas. So ke nje bazalwane mesingizile la ngokukholwa. Usebhadi. Asiqhubekeni ke sibuke indaba futhi enye sibuke uJohn chapter 4. Sizwe ukuthi uNkulunkulu uthini.
uJohn chapter 4. Ngizocela ke mesifunda siqale ukufunda ku verse 16. John chapter 4 verse 16. uJohn chapter 4 isihloko uJesu ukhuluma nowesifazane waseSamaria. Amen. Verse 16. Wathi kuye, hamba ubize indoda yakho uze lapha. Siqhubeke. Owesifazane waphendula wathi, anginandoda. uJesu wathi kuye, usho kahle ukuthi awunandoda. Yeah. Ngokuba usuke waba namadoda ayisihlanu, le onayo kalokhu akusiyo indoda yakho, lokhu ukusho ngeqiniso. Verse 19. Owesifazane wathi kuye, Nkosi, ngiyabona ukuthi ungumprofeti wena. Amen. Amen. Yes. Saba nje nabasifazane kuphi bazalwane ezweni. Sithe uMaria kwehlela izulu kuye. Wamumatha uJesu. Amen. Saphinde sakhuluma ngamupho wesifazane. Phela siyiclass siyafunda ngeke. Wathi ingubo kaJesu. Bese kuba wagcoba uJesu. Nangu-ke lo osehlangana noJesu kuphi futhi emfuleni. Haleluya. Uthi mekhuluma noJesu ke. Kanti wena uyini? Ungumprofeti. Uyez. Akukho lapha abafundi bakaJesu abathi uJesu khona umprofeti. Amen. Kuze kusho wesifazane ukuthi uyini? Ungumprofeti. Amen. Ngamanye amazwi engahlalile noJesu isikhathi eside, kodwa ekukhulumeni kwabo wa-identify ukuthi uJesu yini? Ungumprofeti. Amen. Vele wayengumprofeti futhi. Ngizocela siqhubeke. Verse 20. Verse 20. uJesu wathi kuye, sifazane, kholwa yimi, isikhathi siyeza lapho ningayese kukhuleka kuBaba nakulentaba naseJerusalema. Siqhubeke. 22. Nina nikhuleka kwaningakwaziyo, thina sikhuleka kwasikwaziyo, ngokuma insindiso ivela kubaJuda. Yes. Kodwa isikhathi siyeza, sesikhona manje, lapho abakhulekayo, abaqiniselayo, bayakukhulekela kuBaba ngomoya nangeqiniso, ngokuba uBaba ufuna abakhuleka kuye abanjalo. Amen. So laba ngcwele sekuyakhulunyiswana la. Amen. Uyakhuluma wesifazane ukuthi umthombo lo ongoJakobe wakhuleka kulentaba. Amen. uJesu bese membulela ukuthi yabo lokhokholwa yikho kuyiqiniso nomlando waziyo ngale ndawo kuyikho. Kodwa ke ongaphezulu kwalokho uzozwa ukuthi uthini uNkulunkulu. Athi uverse 24. uNkulunkulu ungumoya. Abakhuleka kuye kufanele bafanele ukukhuleka ngomoya nangeqiniso. Bazalwane mesikhuleka akukho esikufihla uNkulunkulu. Kwehluleka kwethu siyamazisa khona. Ukufisa kwethu ukuthi asinqobele ukwehluleka. Lokho kufuna siqale ngakho before siqhubeke nani bangcwele nokukhuleka. Bese lithi izwi 25. Owesifazane wathi kuye, ngiyazi ukuthi uMesiya uyeza othiwa uKristu. Nxa esefikile yena uyakusitshela konke. Athi 26. uJesu wathi, nginguye mina engikhuluma nawe. Amen. Uyabona umadutshelwa ngoJesu. Indawo futhi le otshelwa ngayo ukuthi thatha uJesu. Amen. Akusakhulunywa la ukuthi amakholwa wozohlanganyela nathi sikholwe nawe. Na ube yini yikholwa ungalokhu uthi ini amakholwa. Ongcono uthi thina makholwa usuyingcenye yethu. Haleluya. So ke laba bazalwane okuvelayo ngowaseSamaria engowesifazane uye futhi wathi mesezwe ngoJesu esethola uJesu kanti uye uMesiya lo wakhuluma naye.
Amen. Asiculeni kancane ngibona abazalwane bane attention eni. Kafunyana Nkosi Verse 28 and 29 khona lapho. Verse 28. Owesifazane waseshiya imbiza yakhe waya emzini wathi kubantu wozani nibone umuntu ongitshole konke engikwenzileyo kungebe nguye uKristu na. Amen. Webazalwane uma owesifazane ese convinced ukuthi ukhuluma noJesu. Amen. Uthi ke noKristu akahlalanga phansi. Wathi le ndaba ngeke ngigcine kimi. Washimbiza yakhe. Waseyothi abantu abeze bezokwenza njani bazalwane? Uma sebeza bezobona. Basebenza bezobona omenyezelwa ubani? Owesifazane. Ememezela bani? uMesiya. Haleluya. Webazalwane ukukholwa okwamadoda nabesifazane ngendlela efanayo. Siyabonga jibu ukuthi ke uNkulunkulu wakwembula kuwo. Kwamanye amabandla abantu besimama baziwa nje ukukholwa ufuna bebengxenye ukukholwa. Amen. Kodwa nje izwi liveza nje caca ukuthi banendima nje. Futhi bekhuluma noJesu kuphendulwane yabantu. Amen. NoMaria phela waphendulana nengelosi ngendaba kaJesu. Wazi wakholwa lokho. Nami nalo iphendula nje. Thina siyazi ukhona uKristu yovela ubusitshele ubazi bonke ngathi. Kanti wena uKristu siyazi uthi uJesu uye ke lokhuluma naye. Uma esemukela uJesu lithi iBhayibheli wayeseshiya konke nembiza yakhe. Sikholwa kanjani singashiyile bazalwane? Wakhohlwa ukuthi ubeyokha amanzi. Washimbiza. Nakho konke okunye ekuphethe ayibona ukuthi ngeke asakwazi ukugijima ayobiza abantu. Amen. Wathi meshiya phansi. Waseyobiza abantu. Ngoba ngeke abantu babize uphethe. Funeka ulahle ukuzikwazi ukubabiza ngoba bazokubuza uphetheni. Wathi uyasibiza kodwa uphethe unje. Sizosondela kanjani kungcola unje kwawena? Ngoba ufana nathi, uphethe nawe. Lahla khona uzokwazi ukubiza abantu. Ukuze abantu bekuzwe, bazokuzwa ubusulahlile. Ikholwa, liyakholwa. Bese sithela ngayo, liyoma. Sizosho ngishumayele kakhulu. Awuthi nje mfana cha angifuni ukuvela lapha semgwaqeni. Uzosithela nga uzongilethela. Kholwa njani likholwa? Liyazi likholwayo. Amen. Asifundeke bazalwane uverse 39-42. Sisabuka yona leyo ndaba ukuthi ke owesifazane owamemeza ethi nangu uJesu usemtholile. Ngamanye amazwi revival yenza uJesu ephila ukumemezela ukuthi abantu abeze kuJesu. Angithi uJesu bekade ethi mehamba ethi akwelelwe phesheya ake uyobe iphaka. Owesifazane uyothi ke mana ke Jesu ngilanda kanti awuqhubeke nalezi indaba zakho. Ngamanye amazwi uyo wasehlonza abantu abadinga uJesu. Uthi bese ngimtholile bonke bayamdinga. Hayi ngeke iphelele kimi ngedwa le ndaba. Abafundi sebehambe naye bezwa ngoJesu uthi kiwaphi. Abanambona ukuthi bengathi Jesu ake siwelele noma kuphi. Amen. Yikho bephikisa nokugcotshwa kwakhe. Yikho bephikisa bengafuni nosifazana abonakala ukuthi kwathinta uJesu. Yikho nempumputhi yathi imemeza uJesu bathi awuthule wena. Sendleleni lapha awungena impumputhi ohlala ungaboni umazi lapha akwambona. Lokhu memeza thona. Walizwa uJesu izwi lempumputhi. West khona umemezana. Wayiphulukisa impumputhi. Baba nemkhutshana njengasiphi. Kahle uJesu wayengagcina sethi nina ahlahla ngalo nina. Nibuye ningidide nje ngihamba naye. Ukuthi umuntu eze ngokukholwa ningaboni nje. Kodwa ngihlala nani njalo ninembuzo njalo nginiphendula njalo kufanele benikholwa ukudlula bonke abantu. Kodwa yini niphinde nibe inkinga mengishumayela ivangeli. Phela engaphoxa nje wayi gentleman.
mhlawumbe mina vele nje ngiqashwe ngiyindle kodwa wagcina washo kuPetro wathi uSathane akaphume kuwe nje ukuthi ucela uSathane ke nalokho okwenzayo uJudas njalo kwakuPetro bazalwane amen akukhubekanga kodwa uPetro yaqhubeka indlela wafunda futhi ekholweni ngoba namakholwa namuhla mekhuza acosuka thishe emanzi kuthi ducu kodwa futhi libe lenza okurong ikho libe lazi nezwi kodwa manje selitshelwa umuntu liyakhala futhi amen asifunde 39 to 42 bazalwane uverse 39 amaSamariya amaningi alawo muzi akholwa nguye ngezwi lowesifazane amen uyabona ke ukuthi wesifazane nje wayeseshumayela vele haleluya amen futhi kwabanye wathi uKristu usemfuleni amen base bekholwa bezwe indlela esho ngayo nokugcwala kwakhe ithemba nomoya oyingcwele behla baye emfuleni asiqhubekeni ngezwi lowesifazane owafakaza ngokuthi ungitshele konke engikwenzileyo bazalwane mesinoJesu siyafakaza ngoJesu asithuli ngoJesu asithuli sinoJesu amen asenze njani ngoba sinezwi nobufakazi ngaphakathi kithi amen asiqhubekeni bangcwele athe ukuba eze kuye amaSamariya amncenga ukuba ahlale nawo wahlala khona izinsuku ezimbili siqhubeke futhi bakholwa abaningi kakhulu futhi ngenxa yezwi lakhe yezwa bakholwa wesifazane basebekholwa sebeza ukukhuluma kabani kukaJesu okwesithathu bamncenga uJesu ukuthi lamazi noma lezi akuvele nje kube inkonzo qhutsheke 2 days kuyadonsa amen jiba ezinye inkonzo zokuhamba engaplaniwe unplanned one amen kodwa ngenxa yokukholwa kwesifazane ukuthi kule ndawo ngoba sengiphendule sidingizwe la uma selishizwe hayi bathi lutho ayingagcini la emfuleni sokunika nendawo yokulala nabafundi bakho 2 days ake nihlala nikhulumele ilizwi haleluya abantu besifazane banendima enkulu ekukholweni bakithi akusike ukuthi bepheke kuphela amen amen nembono banayo kodwa hayi phela engesiyo kodwa uNkulunkulu ukhuluma nabo bonke abantu uma bekholwa beqinisekile behlele emngcweleni bazalwane amen bese sifundile 42 verse 42 base bethi kowesifazane asisakholwa ngokulandela kwakho nje ngokulanda kwakho nje asisakholwa ngokulanda kwakho nje ngokuba sesizizwele ngokwethu siyazi ukuthi lo ngempela ungumsindisi wezwe haleluya kwase kugcwaliseka ke bazalwane ini ukholwe eSamariya amen esekumemezela uJesu kodwa kuqale bani owesifazane kuqale bani bazalwane owesifazane ohlangane noJesu ayisakhulunywa nje indaba yembiza namanzi la uyabona bazalwane siyabezenza sikhona azibe nje isakhulunywa ayibe isathidwa esasihamba nabo ukuthi wawuyinkosi engomeni babewina ngawo akakhohlwa babekelile amen uma sasibaqobela esithebeni abaqhubeke bafuna omunye ngamanye amazwi ngokwasesithebeni sengofileyo akuthatha olandelayo uma bengishisa impepho ekhaya sengofileyo akuthatha olandelayo ukuthi benginegunya namanje konke kuyalahlwa amen uma sengemukela ivangeli uthi umshana wami sekwenza umsebenzi kamama amen bawenze umsebenzi sengisebenzile wathi kuyaqala nje la ekhaya ukuthi umalume umdala engabibikho futhi kuyezwakala ngishedzekeni nje uthi akasekho yes ushubelo isidudla lesi mshana wami obani yamazi wathi nje kuyezwakala wefazalwane akuze ukuthi ngoba siyathi besinegama negunya namanje bese sithi ke sizobuya sivele ngoba bazophoxeka umndeni wami uzobukeka sengazi ukuthi ubukeleke phansi emphathi eyintweni ezingcolile
So phela baphoxe ngimamkhukhuza ngoba imoto iyehla nje. Mangiyele edolobheni, uyashuka lapha amabhodo esihlangene vela ngendawo. Cha phela ngisindise nje kucacile. Futhi kukahle nabazana bafikele ekhaya kukhulu. Yini ke futhi kwami ithenda. Kuqondile nje. Nathi mamthethwa awusabaphekisi nje. Ngathi nje ngicela nje ngane yethu kumele. Kumele nje. Awuzokhuluma lisho nje nangalowo msebenzi kumele. Wathi meqwa ngathi nje wokuqala kasilungisa. Kahle akho biological mother wami ukudlula wena. Awume nje. Mana nje. Thola nje. Bathi nje bafuna ukuma nje beqonde evangelini. Balahla. Baqhakile. Bebengaqhakile balingisa laba bantu okuthiwa ama-shoplift abatshontsha izitolo. Azangathi unamathumbu ufaka amarasheni emakhwapheni ewumama. Angazi amanye kuthiwa bakafakazi. Kodwa ukhamba wakhe ekubona. Uzabona amakhabere esafaka. Bese kwezinye izitolo bese kuthiwa beqe. Bese thuyeqa bese kuqatha. Asizukufihla wona. Sikhonza emngcweleni. Ngoba vele sidlisha ushevu thina yithi sizofa. Akusu fly by night wesindiswa lo. Fly by night. Ngeke umbone uJesu ukukhonza khona. Ngoba beku fly by night uyofunda ukhokha imali. Certificate asisabile. Awuzuqasha, awuzukuzwela ngemali yakho. Umbombayi. So ke bazalwane nje ungazenzeli umbombayi wokukholwa. Hamba nje kahle ekukholweni. Mohlule kutshela Jesu nje ngiyehluleka ngiyathanda kodwa. Izulu elizongenelela likusize lokho okuxakeka nokuhluleka kwakho ngoba libona ngisho inhliziyo ukuthi ufisa kwenzakaleni. Manje thina sivele sifihlela umuntu owaziyo. Fana nomuntu efika sibhedlela uphethwe ikhanda kaphethwe ikhanda. Silapha ikhanda. Uphethwe ukunye. Lo muntu angasinda nje. Usho wrong. Phela sizwa ngawe. Amen. Uzosizakala kanjani ke? Kade vele uzokwenzani? Bazalana senzo kulunga. Singasukile emkhuba yalezwe. Lezwe angehle futhi khona bezonizwa la. Uma uxabhashe kumfowethu noma kuubaba wakhe singazwani. Mhlawumbe ngilahlekelwe izinkomo noma lahlekelwe izinkomo intshontshweni. Hawu mfowethu ngiyakuzwela ephephisa. Hey bayithatha inkomo zakhe. Thothi mina ngithathe inkomo zakhe. Angithi kusezweni. Bese khanjwa kuthiwa siyozo. Hayi useyabamba umuntu. Bambe yena. Uma yedwa ejethi mhlawumbe nezinye izangoma zidla imbubu baye kuso. Khona ivele imemeze nje lapha. Ukuthi ngoba nihamba lapho ngani wena omdala inkomo ethathwe uyelo ohamba nayo uyidayise kuphi le kwamakhukhula wayinika usibani banokwaba Satan. Manje thina siqamthi uJesu noma oncane odlulo ezangoma. Kanti uJesu ubona konke wena uthi ufihlele yena wazi usacabanga kodwa uthi uyakholwa ubheke phi. Hey wayikhohlisa umuntu. uJesu kuvela abona usaplana. Jesu saplana nje bade bona. So ke bazalwane ebengifisa nje uNkulunkulu ukuthi asisize kukho. Oh mama noma besifazane baneqhaza elikhulu ekukhonzeni bazalwane. Nasekusabalaleni kwevangeli kukhulu. Nasekuthena okunye singakuboni bakubone banalo iqhaza lapha. Abengabona abafundi ukuthi kufuneka ngabe uJesu uyagcotshwa inkosi. Wakubona wesifazane. Amen. Owesifazane wathi mesindiswa nje seyithatha. Wathi ayishimvuselele akubizwa abantu bezozwa lento engizwa la. Amen. Bebefika besigodi bathi 2 days akuhlalo la lishiva ngehamba balungisele into yokuhlala. Unplanned. Yasha imvuselele. Amen. Wasekhululeka vele abantu benjani eSamaria bephendukile. Haleluya. Asibuke futhi uMark chapter 16 verse 9. Fana namakholwa angabazayo. Thanda uPaul. Paul elana usangabaza ukukholwa.
yekela abakholwa bekhuluma ukukholo uzukholwa ungalidi kanti awukholwa endaweni yabakholwayo. Hayi mina ngiyiboni kahle lento kwathi ucabhasha siyenze into ongayikhuluma leyo awuthuli ngani ongcono. Mark chapter 16 verse 9 sibheke ku 11 sobuku verse 11 kakhulu. Mark chapter 16 verse 9 isihloko ukuzibonakalisa kukaJesu emva kokuvuka kwakhe nokukhuphukela kwakhe ezulwini. Amen. Verse 9 esevukile kusekuseni ngosuku lokuqala lweviki wabonakala kuqala kuMaria Magdalena ayakhiphe kuye amadimoni ayisikhombisa. Amen. Yes. Lithi nje uJesu esevukile kwabafileyo bazalwane wabonakala kuqala kubani? kuMaria wesifazane. Amen. Ayithe abafundi abakaboni abakazi owesifazane usejani seyazi. Hallelujah. Asiqhubekeni. Verse 10 yena wahamba wababikela labo ababenaye uJesu besalila bekhala. Yes. Uyo seyobikela abafundi ukuthi ade nihamba naye day by day uvukile ngoba ningazi sevukile uJesu. Asiqhubekeni. Kwathi bona sebezwile ukuthi uyaphila nokuthi uboniwe nguye abaze bakholwa. Nakho abafundi abakholwa uMaria uyakholwa. Hawu nganade khuluma kubo ukuthi ena ngosuku lesithathu uyokwenza njani uyovuka. uMaria ebuzwa ekhalile noJesu wabamba ngokukholwa wedlula abahlala naye bona baze baba nethu ukuthi ephendulana nabaJuda wakulinganisa ngethempeli. Yes. Uya kubo ucamthi bazojabula bajabha nje bathi uthini Maria usugula ngekhanda uyazizwa ukuthi uthini. Lithi kizwe abaze benza kanjani bazalwane sisendlini uthi ngabe siyakholwa la angenzeki bese sihlukana phansi bekhona abakholwayo nabanjani nabangakholwa okunye kosindiswa uyakholwa okunye ukukholwa yabona phela abantu abangabichuzi uthi uJesu nibafundisa ukugcina konke futhi ngamanye amazwi konke okuthiwa sigcine futhi funa sikwenze ngokukholwa hayi ngenyanga ngoba vele ungakholwa vele mesihamba nawe uzohamba ungakholwa unembuzo yokungakholwa uzugcina futhi mohlubukile hlutshule nje ukuhlubulezwe na uze kukhonzweni uma uthinteke kabana nakhona lekhonzweni awuzi ngoba vele uza ngenyanga uza ngoba ujabule. Amen. Amen. Kufuna mezokhulunywa nawe caca ukuthi le ndaba ibekwe kanjani. Wena uthithwa special kodwa ungekho special ezulwini. Ngani ngoba uducuka nje uyithisha emanzi. Amen. Webezalwane unzima uphathi ikholo lingakholwa. Ngoba uthuthuthi liyabuhluka. Uthuthuthi liyabuhluka. Uthuthi liyabuhluka. Liyashona ngapha. Hey uthi laze la nzima nali ikholwa. Jesu. Ngiyayifisela xabhashe Nkosi yami ngabile lokholwa kuwe. Uthi noma usuthanda ukuthi Inkosi uzungisize ngibezele uJohn. Ngiyafisa nje ngingafiki leso sikhathi. Awumazi umuntu obuhlukayo wena. Uthuthule ethi awuna. Uyakhuluma uyalimala. Kodwa izwi nje ke elangisiza elafika ingcebu la izizwe zonke sekuganisele nathi lezo zizwe ziyoba ugibe. Kini. Hayi umuntu kuphila nogibe lapha bazalwane. Hayi lapho nje ukholwa. Uyabona uzukuye ukukholwa ngoba unogibe lapha. Noma abela unhlobo noma semsebenzini noma ekhaya olukabani ngoba unalo nami ngolwakho. So ke ngeke ngene ogibeni lwakho. Hlala kolwakho ukhole kulo lolo gibo lokubambile. Uyazi ngaye ngathi nje nami nje ngizindla nje.
yazi ayikho umuntu oyinalogini omusha ufika athi ngosindiswa kahle mase ngishadile oshadile athi ngcono ukuba ngathola ivangeli ngisemusha ngoba indoda engiyiganile ayifuni ngikhomba haleluya athi oy firstborn ngabe ngisindiswa kahle manje yime ngishisa iphepha ekhaya bewuyosilisa oganile ngesifazane ethi yime ngisesithabeni ngabe kungco hey nazi ingibe osindisiwe esethekwini emusha ngesifazane ukipite ngoba ikhitazo idla uba unogibe naye amen nazi ingibe webazalwane gibe or not gibe kuyakhona uthi yenkonzo awushuthi usukholwa kakhulu ushathe enkonzweni nje wena ugibe lo angithi mele khonza bobabili bahamba bobabili akuna story haleluya webazalwane noma ungayathi right around the world mukhoba nje nogibeli wakho ogibeli lwakho ungalilahla usidisa ilokho nje engakusho luqusho laboshwa lwathi times 3 times 7 kholwa kunjalo oshethe kunomeshi shekdo abene waphindwa kasikhombisa umlilo kunalokho uNkulunkulu wabonakala baze bambona ngamehlo bengenayo inkazimulo babona okhazimlayo futhi uNkulunkulu wathi ayizukubashaya ufuna bembone ngosi uJesu wathi emkhandela ngathi indodana yomuntu haleluya amen asinaca uthi besikholwa uzophela inkinga akuziyo uzoxazulula inkinga zakho la uzonika ukuphila ophakathi bese kuthi ubheke ekuphileni ophakathi izinja ezikhuphayo khohlwa yizo baleka nazo bamba iblue uyofika linqamukile phambili okay yazi nje empilweni ngaze ngahleka nje mfazi uma kamlula ethi BP yakhe ngalawuleki ayithi siyacula uyayithatha ibaba from zero wavela yophatha ngokholwa thina sisho ubusuku nemini lokunaqala ngazi ngiphethe bethe bazalwane ushenje uzube yilahle hayi uzoshuthi hayi khona yazi statement ozoskipha ejinisiwe kulaba bakushisayo uthi inkosi yabo camthi ngalizayiniswa umuntu akakhona hlela post like contest khohlwa nje shuba hlela ngithi bohamba ushushisa mina awukhohlwa nje kho wena ushushisa mina kho Sithona akahamba ngono ho ucabanga ukuthi uzophatha ucathi uzovulela abangani bakhe post baqasha hey wena shisa nje uzungena Sithona uhlela amen haleluya haleluya ufuna ukutshela ingibe hayi luthemela umbamba ngo20 balo 6 24 hayi ngabona ukuthi uyabona uyanqamuka umlenze sengibathe ngiyahluthuna hayi uzosala phansi hayi ngathi lutho vele ngase ngikula phela emotional ngathi khohlwa spiritual ahlala ngazoyihlala uxulu ngayothandaza entabeni hayi 20 days ngathi ngeke buza mengibuya kuthi uMasibhedlela uthi useresignile ngathi lutho angiresignile ngibuyile anguyeke umsebenzi vela ngisho bese ngibuya bakwata wena amandla nenkazimulo Ebazalwane ingimba izinto kuzokubulala kodwa ukuthi kwambula uNkulunkulu amthathandwe emsebenzini mele kuthandwe yahleba uthini ngabanye ukuze uthandwe abanye benyayo yabona nje futhi mase ngicwela amandla kuli office elingiphethe ngena ngisiza kufuna sikhale ngisayithe sicathulo
hayi ngithi ngisekuwe mphathi ethi singahlala phansi ethi kuyaphuthuma athi ngcono ukhulume kukhona abayithi cha ngiphethwe kwengcela sikhulume sowuthuma ayani mswebona zokushaya bazalwane phunyulo ogibeni uma ungaphunyuka uhamba nayo amen so ke awukholelwa ukuthi nje kuzoba lula empilweni lokho ngifuna ngiyaqinisekisa lokho akuzuba lula nje umndeni ngapha uyasho ngemuva ngokukhula nabo ngapha bayasho ngemuva ngoganene naye ngapha uyasho ngemuva emsebenzini bayasho ngemuva munengane wamlahla ngokusindisa ubaba uthi ngoke ngibone ukugane uyasho naye intombi yalahla ususindisiwe nyoke ngibothe okulungelwe uyasho hey ugibe lona hamba kunjani amakholo kaSithe bese kuneyinkinga kuhlalwa phansi ho sekukhona uJesu wasithi kana ukhona mususeleke ngokuwa nje kanti awugijime futhi manje ebholeni bayawa kujajo kuyevuka kuthiwe uyoshaya igolide ehlatshiwe iman of the match hiyo futhi nathi bazalwane sibizele kuphi enqobeni alihambe ivangeli bazalwane lihambe futhi nangaba besifazane akubizele ivangeli ukuthi uba lembulu ekujiba iresponsibility yakhe nabo abalekelele ekuhambeni kwani kwevangeli nathi singabesilisa asingabathulisa bomama becela umoya kaNkuluNkulu kanti asinawo ngoba lokho kwenzeka nakhona uDavid ecela amandla ethulisa abantu abangenamoya oyingcwele befuna engalwi noGoliath wamnqoba uGoliath ngobufakazi ade khunywa ngabo ukuthi wesifazane wayinobufakazi wathi uNkulunkulu uyamaza emnqobeni ibhele nengonyama ekubamba ngezandla engaphethe esikhali nalo mfilisti obasokile uzonqotshwa wathi wena uza ngengculo wabala zonke ikhaya wathi mina ngiza ngegama uma igama lika Jesu linikeza uMaria ukuthi uzothiwa uJesu igama esithi besithandaza sikhona idemonic crash lithi ukhuleka kuphi manje ngoba noma mesingalibiza ukukholwa besingendapho alithi kusebenzela kufuneka silibize sikhona ukuze idemoni libaleke yingakho uma sesikhona asifani nabanye abantu kufanele vele bethi siyathakatha uma sihlele emngcweleni ngoba ngalo nemithi yabayisebenzi mesinjani kodwa bazalwane mesihlele emngcweleni sikhona vele isebenzi awuthwala nakagula lona akakhishwa mbhulela lo udlala ngathi asichapha kanene imoto ukabuye ebusuku suke eqhamuka yakhenza lona nawu mhlabe yalinganayo amen bazalwane sembatha amandla kaJesu amen sengizohlala phansi ngizocela isibuku uJohane chapter 20 verse 1 to 10 Ncwadi kaJohane chapter 20 uverse 1 isihloko ukuvuka kukaJesu amen verse 1 kwathi ngosuku lokuqala lweviki uMaria Magdalena wafika ethuneni ekuseni kusemnyama wabona itshe lisusiwe ethuneni khona wayesegijima waya kuSimoni Petru nakulawo mfundi omunye uJesu amthandayo wathi kubo bayisusile inkosi ethuneni asazi lapho beyibeke khona verse 3 ngakho wayesephuma uPetru nomunye umfundi beza ethuneni bagijima bobabili kanye kepha umfundi omunye wagijima kakhulu kunoPetru wafika kuqala ethuneni nasevangelini kunjani khona bazogijima kakhulu kunabanye kodwa kuzosala sobabili sogcina sinjani sifikile asiqhubekeni bancane elunguza wabona izindwangu zelineni zikhona kepha akangenanga
khona wafika noSimoni Petru emlandela wangena ethuneni wabona izindwangu zelineni zikhona. Verse 7 neduku ebelisekhanda lakhe libekiwe lingekho ezindwangini zelineni kepha lisongiwe lilodwa kwenye indawo. Khona wayesengena nomfundi omunye ofike kuqala ethuneni wabona wakholwa. Amen. Wayenza njani bazalwane? Wakholwa. Verse 9 ngokuba babengawuqondi umbhalo wokuthi ebefanele ukuvuka kwabafileyo. Verse 10 Verse 10 base bemuka abafundi baphindela kubo. Ngicela ke le bazalwane sizwe kahle. Amen. Lithi abafundi sebebonile benza njani? Base bemuka. Ngamanye amazwi bashiya kuphi? Ethuneni. Asizwe ke ku verse 11 ukusibonakalisa kukaJesu. Verse 11 kepha uMaria wema ethuneni ngaphandle ekhala. Yizwani ke bazalwane. Angithi la uhambe wayobatshela wathi inkosi bayebili. Basebeza abafundi ababili. Amen. Mebeza bazobona lapha dekulele khona ubani? uJesu. Bayafika bayalunguza bayachaza ke nendwangu ebisekhanda khona okugoqiwe kanjani. Uma behamba abafundi bakaJesu laba besilisa shuthi sebeshiya wenza njani uMaria? Wema. Amen. Siqhubekeni ke bazalwane. Esakhala walunguza ethuneni. Uyezwa akakholwa kahle ukuthi abakubonile kuyikho. Ngamanye amazwi akafuna ukuzwa ngabo. Ufuna ukuthi azaphinde enze njani? Ayidelise nabo. Abothi lapha dekuleli inkosi yami kwenza ngaleni. Hayi ukuthi baphuma bangasho lutho kuye. Khona bakusho. Hayi kodwa noma sebehambile akuvuma suke. Amen. Verse 12 wabona izingelosi ezimbili zasha. Uyabona ke lo wesifazana uMaria wasebonani kena? Abalindanga kwaze kwehla izulu lazokhuluma nabo. Saseyithini zembetho okumhlophe zihlezi enye ngasekhanda nenye ngasezinyaweni lapho isidumbu sikaJesu besilele khona. Webazalwane mesihlele enkosini loze likhuluma izwi ukuthi alikhulumi manje akusho sihleli kabi kodwa ngenza lingakhulumi ngoba sihleli kabi futhi. Ngizophinda asihlale ebukhoneni benkosi sihleli kahle emngcweleni ukuthi izwi lalikhuluma manje akusho ukuthi ngeke likhulume. Kungenzeka ukuthi izwi lingakhulumi noma sihleli inkinga sihleli emngcweleni. Amen. Siyobuza abanye mungazwani. So ke la wahlala kuMaria. Ngamanye amazwi imbuza enayo ukuthi no mina yazi ngidinga ukwazi kwenzakaleni ngoJesu. Laba futhi bakhombisa ukungakhathazeki bebuyele emuva. Ade ngibabuza ngabe ngcono bakhona bakhuluma ukuthi mhlawumbe singenza njani kwenzakaleni sizame ukuba mengamaphoyisa twisidumbu sitshontsho ubani kwenza uphenye kuvula icala bona nje bayahamba. Wayesehlala izulu laselehlo kuzophendula ubani okhathazekile ukuthi kwenzakaleni ngoJesu ngoba uNkulunkulu uzosiphendula ngoba sikhathazekile ngeindaba zakhe. Mesaphoshozeza abantu kho uNkulunkulu ohlala kithi mlomo ethe engcolile neindebe zethe engcolile abangwethe engcolile sidla kabi ngabantu sikhuluma kabi ngabantu sibanyevuza amthi uNkulunkulu uzohlala kithi. Siqhubeke noMaria 18 zona-ke zathi kuye mame ukhalelani na? Wathi kuzo bayithathile inkosi yami futhi angazi ukuthi bayibekephi. Yes. Babusukhalela. Ayibuzi ingelosi ngoba ingasukhalela. Amen. Amen. Ngamanye amazwi okukuhluphayo kungenzeka elinye ikholo onale enkozweni akulihluphi. Uyangizwa yini? Kuyamhlupha uMaria uthi uJesu. Meselanda abanye ukuthola isupport akayitholi kubo bekhona. Hey, izulu melibothi uyadinga ukwazi kwenzakaleni ngoJesu. Akasuki la impendulo engayitholi. Liyafika izulu lizongenelela. Lizomphendula.
Asiqhubekeni. Verse 14. Eseshila lokho waphenduka wabona uJesu emi. Jesus himself wayesehla wathi ngoba Maria ukhathazekile ngami nokuthi ngikuphi ngwenzela ubele ukuthi ungibone noma abafundi bambusa ubabizile bakushiya kanje ngophila sengivukile. Amen. Amen. Kepha wayengazi ukuthi nguJesu. Qhubeka. uJesu wathi kuye mame, ukhalelani na? Ufuna bani na? Kepha yena ethi ngumphathi wensimi. Uyezwa asiyiba. Uma ekhuluma nalo okhuluma naye uyithethu umlindi mathuna ngakubeka kanjalo basikhuluma ngethuna la. So uyamhlonipha ke uthi nje Nkosi. Amen. Uyithethe inkosi yakho noma umlindi wakho lesiqhubekeni. Wathi kuye Nkosi, uma umsusile ngitshele ukuthi umbekephi. Nanto nje into ekhathaza uMaria ukwazi ukwazi uJesu ubekwephi. Asiqhubekeni. Ngiye kumthatha mina. uJesu wathi kuye Maria. Waphenduka wathi kuye ngesiHebheru Rubani, okungukuthi mfundisi. Mana uyabona lapha mase kukhulunywa uma uJesu esevula umlomo esethi Maria, hayi wezwa uMaria uthi no uJesu lo ngiyalazela iphini. Amen. Asiqhubekeni ukuthi uJesu semphendula uthini. uJesu waphendula wathi kuye ungangithinti ngokuba angikenyukeli kuBaba. Jesus. Hallelujah. Amen. Kwagcwaliseka kuMaria ukuthi usekhuluma nobani manje noJesu. Uma efuna ukuzomthinta noma efuna ukuzomhaga noma efuna ukuzomchawula emjabulela ekuthokozeni kwakhe konke uthi cha noma ungijabulela angakhuphukeli kuBaba. Hallelujah. Ngamanye amazwi owokuqala uMaria ukufakaza ngokuvuka kaJesu. Hallelujah. Abafundi bakhe oThomas sebaze bangabaza ngisho sefikile kubo. Ade behamba naye. Kwaze kwathiwa bathinta amanxele. Kwathiwa babusisiwe bakholwa bengabonanga. Uyezwa? Wayedungileke njani abantu uThomas ukuthi nje ke siyayisikhe phezulu. Ngoba uthi sebemtshela sebekholwa. Uthi mina ngeke ngize kholwa ngingakafaki imino yami kuphi emanxeleni. Udalile ikholwa abazalwane eshithi Jesu uzovuka shikonke lokade kushade ekhohlisa abantu. Bantu besimanje uNkulunkulu aniphathisa yona. Nangu Maria ngokuqala nje ukukhotha uJesu uvukile wazokhuluma naye face to face. Even uthi angakhuphukeli nakuBaba. Ungangithinti. Khona ngabe uyangithinta. Ngamanye amazwi khona izinto ufuna zi-observe. Hey! Naba abantu besifazane benegalelo bobaba ekukhonzeni. Mhlawumbe nje bacindezelwe yini. Ngiyacela bafethe ekukhonzeni kwethu. Bomama, bobaba, sonke phambi kaNkulunkulu siyalingana. Asithembe kuNkulunkulu azabuya uNkulunkulu anibuse egameni likaJesu inkosi nomfowethu. Amen.